Amabhizinisi amancane embonini yokuthuthukiswa kwezakhiwo nomhlaba angazuza esibonelelweni sentela socwaningo nokuthuthukiswa ngokufaka izindleko ezihlobene namasu amasha okwakha, umklamo osimeme noma ukuthuthukiswa kwezinhlelo zamakhompiyutha zokuphatha izakhiwo. Imisebenzi efanelekile ingabandakanya ukwenza amamodeli ezakhiwo ezonga amandla noma ukuthuthukisa amasistimu okuphatha amaphrojekthi. Isibonelelo sesigaba se-10 nanye-D saseNingizimu Afrika sivumela amabhizinisi asakala afanelekile ukuba athole ukuncishiswa kwentela okungamaphesenti 150 ezindlekweni zawo zocwaningo nokuthuthukiswa minyaka yonke, okusiza ukudambisa izindleko zabasebenzi kubaqashwa abaqhuba ucwaningo. Lesi sikhuthazo sinikeza imali ebalulekile kumafemu asakala, okwenza ukuba bathale kabetha ekukambeni izinto ezintsha ngenkathi bethiphisa imithwalo yentela. Ngisho nabathuthukisi bezindlu abenza ucwaningo nokuthuthukiswa bangasebenzisa lokhu konga intela ukuze bakhule. Ukuze uthole olwezi olwengeziwe, thintana nomeleli wangakini wakwa-Swanson Reed.